Asibingelele kubabukeli nabalaleli bemsakazo eyehlukeneyo abala endaweni yenkosi uNdebele emzini womntwana uZulu. Ngonyaka odlule siya okhethweni intsha yethu nomphakathi wawusuka la ngaphansi kwesiyingi sasoLundi. Kwaba nengozi eyavela endleleni, indodana yala ekhaya uNkosinathi ongapha esandleni sami sokunxele, umama lo, ubaba lo, umntwana, wavelelwa ingozi eyagcina iholele ekuthenini umlenze wangakesokunxele ulimale ungabisakwazi ukusebenza, waphuma esibhedlela esenqunyiwe umlenze wangakwesokunxele. Kuyintokozo namhlanje ukuba ngifike phakathi komntwana uNkosinathi naphakathi kwabazali, ngoba ngagcina ngimbone esibhedlela la engamhambela khona ekulimaleni kwakhe. Ngawuthola ke umbiko ukuthi usephumile. Abaholi be-IFP ngaphansi kwesiyingi sasondini bebelokhu ke besifakele iso njengeqembu lenkatha yenkululeko. Namhlanje ke sila emzini womntwana ukuba sizokwedlulisela lendlu isenzo sokukhombisa ukuthi ingozi eyasivelela yasishiya sidabukile sonke. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi indodana lapha ekhaya edlulanga emhlabeni, iyaphila, kodwa ngenxa yokuthi ayisekho esimeni sokuthi isigijimele ngesingayo, izisebenzele ngesingayo, iqembu ke le-IFP lithathe isinqumo ukuba akhelwe lendlu. Inamagumbi amane, ama-bedroom amabili okulala, i-bathroom nendlu yangasese engaphakathi, bese kuba yi-sitting room kanye nekhishi. Senze konke ukuba senze indlu engesikho ukuchitha icala. Ilungiswe ngendlela ukuthi njengoba ehamba nge-wheelchair akwazi kalula ukungena nokuphuma kuyona ngokwelekelelwa umndeni. Uma sikhuluma nemiphakathi yakithi siye sithi siyakholelwa ukuba isithunzi sabo sihlonipheke. Umfowethu uNkosinathi nakuba engasekho esimeni sokuphila njengokudalwa uNkulunkulu, kodwa sikholelwa ukuthi kusafanele ukuthi isithunzi sakhe sihlonipheke. Lendlu imnika isithunzi insizwa ebingazakhela zimbalwa kodwa izinsizwa ezingakwazi ukwakha indlu eyilolu hlobo. Siye ezingeni eliphezulu ngoba sikholelwa ukuthi asimnikeze isithunzi esifanele, asimnikeze ukuthi inkolelo yethu yokuthi uma abantu nibadinga niyokhethweni kumele ningakhohlwa yibo. Uma sekwedlula ukhetho, lwedlula ukhetho, yingakho sithi-ke asizobheka impilo kamfowethu uNkosinathi ukuba ibuyele esimweni esijwayelekile, impilo iqhubeke, naye amaphupho akhe awafisayo njengomuntu omusha aqhubeke abheke phambili ngokulekelelwa umndeni walapha ekhaya kubantwana kwaZulu.